We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngathwala ngomama wami ngingazi. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakusizwe sakithi. Udaba lami luqala kanje. Ngingowesifazane okhulele emakhaya, ngikhuliswa abazali bobabili. Ngeshwa ubaba sewasishiya emhlabeni. Nginabo sisi bami abathathu abancane kunami. Ekhaya isimo sasingesihle neze ngoba sasidla imbuya ngothi. Kangangokuba ngisho iuniform yesikole sasiyiphiwa ngabantu basendaweni nakhona lengathi seyindala. Ngafunda ngaze ngafika ka-grade 10. Ilapho la ngathatha khona isinqumo sokuyeka isikolo. Khona ngizoncedisa umama ngezingane zakithi. Kanti futhi ngisiyeka nje lesikole ngoba ngiyabona ukuthi angiphiwe kahle. Ngoba impendulo kathisha yayingekho. Kwalowo grade 10 ngase ngiwuphinda okwesithathu. Vele angikaze ngindlule kwenye igrade ngingaphindanga. Nangempela ngasiyeka isikole. Ngase ngilibangisa edolobheni langakithi ngiyofuna umsebenzi wasemakhishini nasezitolo zamandiya. Ngoba ngahamba ngemali yokugcina, ngangizitshela ukuthi ngizofika nje edolobheni ngithole umsebenzi, kanti lutho. Ngagcina sengilala emathoyilethi nasemagaraji, ngingasenayo imali yokubuyela ekhaya. Ngenhlanhla kwathi ngosuku lwesine ngawuthola umsebenzi. Ngawuthola nje komunye ubaba owayehlala yedwa. Ngasebenza khona izinyanga nje ezimbalwa. Kodwa kwakunento engajwayelekanga eyayenzeka. Wayenokungithuma amakhandlela emibala ehlukahlukene. Kanti futhi kwakunendlu engangingavumelekanga ukuthi ngingene kuyo. Okwakungixaka kakhulu ukuthi njalo kwakumele ngipheke uphuthu, ngithele amasi, yena bese eyakuhambisa kulendlu. Ngangizibuza ukuthi kwenzakalani kulendlu, kodwa futhi ngiphinde ngizitshele ukuthi kungenzeka yindlu yakhe yomsamo. Enye yezinto eyayizingimangaza ukuthi lo baba wayenganaye unkosikazi nezingane. Ngangizibuza nje ukuthi umuntu onemali engaka uphi umndeni wakhe. Kwakuvakasha nje osisi abahlukene, kodwa umuntu wayefika kanye angaphindi abuye. Kwathi nje ngelinye ilanga kusemini, wayengekho lo baba ngasezitolo. Ngafikelwa umqondo wokuthi ake ngiyongena kulendlu. Ngiyobheka ukuthi yini lengaka elapha. Isimanga engasibona lapha, ngathola kunamabhathanathi owayevuliwe ngaphezulu, kukhishiwe lokuphakathi, kwabese kufakwa amafutha. Kwakukhanyiswe amakhandlela, kugcwele amaphenti ahlukahlukene. Mangithi ngiphakamisa amehlo ami lapha ekhoneni, kwakunesilwane okungathi igundane. Kodwa angikaze ngibone igundane elinjena mina. Ngendlela ebelilikhulu ngakhona. Ngathi nje ngisamangazwe yilezinto engizibonayo, kanti lizongilahla elakithi. Wavele wangena lo baba. Wayedinwe ngenye indlela. Wase ungitshela ukuthi bekungameli ngiyibone lento engiyibonayo. Kodwa ke ngoba sekunje ayikho into angayenza.
Wangitshela ukuthi yena uthwele. Wathi njengoba sengibone lento, uma ngisafuna ukuphila, kuzomele angiyise kunyanga yakhe. Yiyo kuphela ezongisiza. Uma kungenjalo, ngizofa. Ngavele ngaphuma ngigijima, ngaqonda egumbini lami, ngathatha imali nezinto nje ezimbalwa, ngaphuma ngahamba ngalibangisa ekhaya. Mangifika ekhaya, angizange ngiyithi vu le ndaba. Ngakusasa ngavuka iphimbo lwami lingaphumi, ngingakwazi ukukhuluma. Kanti futhi ngigula, kodwa ngingazi ukuthi ngiphethwe yini. Umzimba ubuhlungu nje wonke. Ngathuka kakhulu, ngabona ukuthi vele sengizofa. Umndeni wami wawuphatheke kabi kakhulu, ikakhulukazi umama. Kwaphela nje izinsuku ezine ngingalitholi usizo, nasemtholampilo babengaboni lutho. Kodwa ngangilokhu ngiba worse, ngingasadli ngisho nokudla. Ngase ngibhala phansi ukuthi ngicela bangifunele imoto ingihambise le kwamlungu wami, ngisho lo baba. Nangempela yafunwa imoto, sahamba saya khona. Ngafika kulo baba, wacela ukuthi abangishiye bakhululeke uzongisiza. Uzobiza udokotela wakhe oseqopheleni eliphezulu. Ngabhala phansi ngathi abakhululeke, ngizoba right. Bahamba ke, noma umama wayengafuni ukungishiya, kodwa wagcina evuma. Bathi nje mabahamba, wangithatha lo baba, wangifaka emotweni, sahamba saya kule nyanga yakhe. Okwangimangaza, sathi nje sifika lapha, iphimbo lami labuya, ngakhona ukukhuluma. Safika lapha kwathiwa asihambe siyothenga inkukhu emnyama. Kwathiwa kumele ngiyihlabe bese ngiyoyigubhela, ngiyigqibe esigangeni. Nangempela ngakwenza lokho. Sabuya bangicaba, yathi lenyanga kumele ngihlale khona u2 days kuze umuthi uzongena kahle emzimbeni. Nangempela kwaphela lowo 2 days sengiphilile ngiwumqemane. Sahamba ke sabuyela emuva. Ngathi nje ngifika ekhaya, ngathola ukuthi umama useshonile. Kwathiwa uvele wakhala ngento emusikayo emqaleni. Kwangapheli isikhathi esingakanani washona. Ngaphatheka kabi kakhulu, wavele wabuya umqondo ukuthi kusho ukuthi ngalenkathi ngisika lenkukhu bengibulala umama. Ngathatha ucingo ngafonela lo baba. Wavele wathi kimi umama ube ngumhlatshelo, nami sengithwele. Ayikho into esengingayenza, umama angeke asabuya. Uma ngikhuluma kuzofa mina, izingane zakithi zizosala zodwa. Ngavele ngaquleka, abantu babecabanga ukuthi yilento kamama, kanti lutho yilento engiyitshelwa yilo baba ocingweni. Emva kokufihlwa kamama, lo baba wangifonela wangitshela ukuthi kuzomele ngikhulume nale bhodlela abanginike lona ukuthi ngifunani. Mina ngangizitshela ukuthi le bhodlela abanginike lona elokuthi ngiqhubeke ngilisebenzise kuze impilo yami izophinde ibuyele ibe sesimeni esiright. Kanti lutho le bhodlela nganginikezelwa ukuthi sengithwele nami. Nangempela ngakwenza lokho, akuphelanga nje u2 days kwangena ucingo lokuthi ngiwine imali. Ngathi ngisabheke lokho,
kwathiwa ngithole ithenda lokuklina esibhedlela. Ngamangala kakhulu ukuthi ngilithole kanjani lethenda ngoba angikaze ngi-apply kanti futhi nezimfanelo zakhona anginazo. Kwenzeka nje izinto eziningi, imali yangena ngapha nangapha. Ngakha umuzi wasekhaya, ngathenga nezimoto. Nezingane zakithi sezifunda edolobheni. Okungithusa kakhulu manje ukuthi angazi ukuthi ubani ozolandela ekubeni umhlatshelo ngoba senganikwa nesikhathi sokuthi kumele ngiyovuselela. Angisayifuni lento. Ngiyacela ongangisiza bandla. Angisenandaba noma kungaphela lo mcebo. Inkani nje makuzophila mina. Ngoba angifuni ukufa ngishiye izingane zakithi. Isifundo engithanda ukusifundisa abantu ukuthi ngicela noma ngabe impilo inzima kangakanani ungakucabangi ukuthwala. Kunzima la. Kanti futhi abantu ngicela bangangeni la kuthiwa bangangeni khona ngoba abazi bazohlangana nani. Ngiyabonga. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje. Sacela ungakhohlwa ukulike, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho.